Amaphoyisa aKwaZulu-Natal agasele emzini othile Ogwini oluseNingizimu yesifundazwe afika ashaqa ugologo omhlophe ophiswe ngokungemthetho uGavini. Kuthule kulomuzi ngaphandle kanti ngaphakathi kuphisa ugologo omhlophe ongekho emthethweni uGavini. Amaphoyisa abhadame imphongolo namanzi namapayipi asetshenziselwa ukudambisa ukushisa koGavini ngaphambi kokuwetha emabhodleleni anophawu logologo omhlophe owaziwayo. Kunamabhokisi lapha abhalwa amagama ehlukene ukuze kudideke noma ngubani osola ukuthi lamabhokisi anomkhuba phakathi. On arriving at the premises, we found nobody there, but indeed alcohol was being brewed on this particular premises. We recovered at least 20 boxes of this concoction together with 2 drums that was full to the brim with the same concoction. This already brewed alcohol as well as the equipment and ingredients were seized, but no suspects have been arrested as yet. We are appealing to anyone who may have any information on the whereabouts of these suspects to please contact us on the SABC Crime Stop number. Amaphoyisa axwayisa umphakathi ukuthi ungaphuza utshwala obuvutshelwe ngendlela engekho emthethweni njengoba bungaba ingozi empilweni yawo. Amaphoyisa awubeke iso lomuzi kanti abasolwa basagcwele amathafa.